Nkazimulo. Sizokhuluma ngesithunywa namhlanje nemibuzo embalwa la efonini engizobuza umkhulu Nkazimulo. Kunjani mkhulu? Hawu siyaphila njani Dlozi? Siyaphila. Sibingelele nami kwi-Khansan TV nawo amathonga ningenze idlozi ezilayelayo sijabule kakhulu. Umbuzo wokuqala mkhulu ukuthi kungani mawukholelwa kuNkulunkulu kakhulu inkinga ziba ziningi? Umbuzo kungani mawukholelwa kuNkulunkulu inkinga ziba ziningi? Yebo. Mawubuyela back lapha embhalweni, kodwa ngaphambi siye lapho, before you understand, yonke into kaNkulunkulu isemfihlakalweni. Anytime uzothinta isithunywa, uzothinta uNkulunkulu, uzothinta noma yini, wazi ukuthi imfihlo leyo. Sisho ukuthi nakhona into ofanele uzenze emfihlakalweni, ukuthi wazi ukuthola imfihlalo yakhe. Now, why siba ney'nkinga? Where ukhumbula ukuthi uNkulunkulu enele eBhayibhelini lakhe, I have founded you upon the floods. Wangakubeka phezu kwekhukhula. What, and I've established thee upon the ocean. Uthathe ngakuzenzisa olwandle. Le ndawo zombili, ikhukhula nolwandle, ziney'nkinga zenyakazi. Ikhukhula sidibhiza imizi. Ulwandle la line-turbulence kakhulu, liyaginqoza. Into ey'nkinga manje nje bethe ngikubeke phezu kwamanzi ayikhukhula ezinolaka. Kusho yena akubeka emhlabeni, uza put you in problem vele. And I've also established thee upon the ocean. Yingakho phela uJesu bayesesikebheni laphaya. Kwathi kuvuka ulwandle, livuka ngolaka, walala yena, wa-relax. Bakhala abantu bathi hayibo, nakonakala mvuseni. Into ayiphumayo isho ukuthi peace be still. We understand la emlomeni khona the power of life and death and is the power to command. Now ingane yaNkulunkulu, whether uyinyanga, uyisangoma noma uyingane yaNkulunkulu, you need to push your way in. Ukube ingane yakhe. You need to put God in trouble sometimes. You need to break down the door. There are people emhlabeni ukubhala ama-sign okuthiwa don't enter. God, I promise you, kwabantu abangenayo bakabhathiwa don't enter, staff only. Make yourself a staff enkulunkulu kuqala. So there's time khona ufuna umforce enkulunkulu ukuthi I am your child, ngila. Make him know you. Manje inkinga ke nebanga ukuthi uma ufuna uzwana noNkulunkulu, fazi uNkulunkulu wephi. Akahlukani nenkinga. Inkinga esibhekene nazo, the problem that you have is a problem indeed. And God can never come to you without problem. The minute uNkulunkulu ekhona, problem must come first. Mothi namanga, uJesu wabalewa entabeni, wazila ukudla iy'nyanga ey'nsuku eziwu-40. Mezila ukudla kufika ingilosi wafika kusasa liqala. Yaqala inkinga. Uzozila ukudla kuthiwa ingane yakho ishonile. The minute uqeda ukuzila ukudla, uzothi athandaza ukugxosha emsebenzini. Uthi uzinikele esontweni, uqale ukuthi uphelile umshado. Problem. Ngoba indaba ngikubeke phezu kwekhukhula. Umshado sekhukhuleni. Yingane sekhukhuleni. Ngakuzinzisa phezu kolwandle. Shuthi ibe nomsebenzi wakho uginqa igoqo. So cha uthene uNkulunkulu nje uNkulunkulu wephi. Kufanele wazi nathi ubheke uthene ube yisosha. Because ye are made by my image. Wenziwe ngomfanekiso kwami. And anytime ungakwazi ukula, lithi iBhayibheli name, the weak or the too righteous, laba good kakhulu, if you are too good and you are too righteous, laba enikhola kakhulu, ni break nomthetho. If you are too good and you are too righteous, lithi iBhayibheli, you'll be snatched before daybreak. You will die before time. Ngoba too much of anything is not good for you. Kodwa ngibele kumbuzo wakho. Iy'nkinga zivuka ngoba uNkulunkulu uyasho ngakubeka phezu kwekhukhula ey'nkingeni. Le khukhula eziswala la esimeni sabakwakho eziphuma njengembewu ziyohlala olwandle lapha uma wakho. Asiyeke ngikhulele namhlanje bani ngikhulele. Yes makhosi. Okay, siyabonga mkhulu. Omunye umbuzo ukuthi why is isithunywa such a difficult spirit? Oh, yindaba isithunywa sinzima manje. Sinzima ngoba you need to understand isithunywa abantu abaningi bathathe umoya oyingcwele onokuthula cha. Ayikho into ebulela kakhulu njengesithunywa. Si-difficult ngoba ngaphambi sifike empilweni yakho first sidibhizi. In order uphumelele, first qale sidibhizi kuqala. Uma ubheka phambilini, uNkulunkulu enamandla ukuthi athi babeganga. Kufe bonke labagangayo noma kuphele ngokuganga. Kodwa wakhetha ukuthumela amanzi abagwilizise ingane ogogo bafe. Nawe bengenzile lutho kufe zothi. Kwasala lo embheka apha ngwakho uNoah oyisidaba. Lokhu ngidida uthene yindaba odlula emphume esontweni. Umjaji umuntu oyisidaba. Inkinga akona ukuphuza ukuthi wenzani masuphuzile. Ngikho lapha. Isithunywa sona inkinga yazo thene masobe sobulala. Sidibhize ngamanzi. Esodom noGomora weza ngomlilo washaya. Uthene I am the Lord, I kill and I make alive. Ngaphambi ukuthi isithunywa makes alive. Uthini uthi I kill ngiyabulala. So sinzima ngoba
Isithunywa 1 siyacebana, 2 asifuni into engcolile, 3 sinesineke eside but mase siqhamuka sivinjwa yilutho. Sumoya ongeke ubhoxe in. Wonke umuntu nawo. Wonke umuntu uyingane kaNkulunkulu. Sakhiwa uyena. Yingakho ngawafuna ama-Christians. Yes, fanele ngikusho lokho nendaba. Fanele ngikhuluma iqiniso phela. Ngeke ngikwazi ukusho ezinye izinto ngaphandle kokuzona. Ama-Christians understand something. Ukuthi mathiwa you are uniquely and divinely and faithfully made. Uyangizwa? Lo uniquely made. Omunye ngalo uzophatha amanzi, omunye aphatha impande, omunye abesangoma, omunye enze lokhu. Kuhlukile. Kuthiwa you get judged according to what you do. If you're doing izinto right, yonke indlela, isithunywa sihamba nayo kahle. But isithunywa sinzima ngoba isikhathi esiningi asithandi izinto ezithanda umzimba. Angiphinde le ndaba. Isithunywa sifuna into efuna umzimba. Emhlabeni we dress to kill. Emhlabeni maswele. So we dress to heal. Sifuna ube humble. Isithunywa masifika ngo-2 o'clock awulele ebusuku. Uza ushawa umali yabantu bowudonsa ublackhead sesifikile. Uthi uyalala ebusuku bowuqasha. Sisuke empedeni lele phansi kuqala. So ebuke empedeni uguqe phela kuqala. Ukuthandaza. Fawukhumbule anybody they can kneel before God. Umuntu azogoqela uNkulunkulu can stand before kings. Isithunywa sihamba sisi opposite to umzimba. Into ethanda umzimba sifuna. Umzimba uthi ngidla sisithunywa ngifuna ukudla. Eqala inkinga. Yeah. Okay, omunye umbuzo ukuthi why does one need isithunywa in their walk with idlozi? Why does one need isithunywa kwi-walk yakhe nedlozi? Yeah. Usidingelani isithunywa mawuzihamba nedlozi? Isithunywa siyipipi. Isithunywa sokutshela ama-motives edlozi. Isithunywa sokutshela noma sediniwe. Isithunywa sokubikela noma sona seliza kudlozomela. Ukuhamba emgaqweni ube khona into ngathi ungajika ngala. Uma ungayilelanga uzujika ngala futhi ube khona inkinga. Kwesinye isikhathi angivumi ngala ngiphume ngala. Mase uyenza ukhona inkinga ngala sifika early. Angese sona sokuqala TPs hamba ngala. So nesithunywa isona sisebenza noma kuphahla ephehlweni. Ungaba nayo yonke imoya akujiki. Inkosi lezi amakhosi amandawo ama-class A spirits awanyakazi noma kanjani. Anesithunywa sibikela umuntu okuyena ozoba mncane labo khokho abadala labana bathi hambe phambili. Wena mawuphahla lapha ngeke uvumele inkosi amakhetha amadala asumele wena ubani wena. Azothuma ugogo wakho okuyena ufike egcineni ngokuhlambuluka okhethiwe. Ukuze ezokhuluma nawe ezomnceka abanaso isikhathi. Kangaka wena mathweni eyohleli nengane yakho ingane mayinika ubaba. Iyayithatha ubaba ingane mathini ingane yami le. Kodwa once yakaka le ngane athi mawakhe ingane yami amakhetha njalo. Sekufika isithunywa futhi lapho sebesophipha. Kubalekile ukuthi ube nesithunywa isithunywa sokummeli ngoba amakhehla amandika amandla amanoma ithunywa balozi once bathatha isinqumo namajaji awugashuki ingcimo liboqowe kodwa isithunywa singeyala imali uphuma ungalimele. Isithunywa sibaleke ngendlela esimangaliso ohambeni nedlozi ngoba sokutshela inhloso zedlozi nezingazinhle liyakwazi ukuthi umuntu uhambe ezibeni kanti uyogwiliza isithunywa sokuvezela ma ungani naso makhosi. Ngiyabona ukuthi nebakufayela imibuzo ngempela amakhosi bangayijikijeli phela kakhulu. Okay, omunye umbuzo ukuthi why does isithunywa hate physical food? Why does isithunywa hate physical food? Yindaba singathanda ukudla. Well, uyazi bazongisiza la abantu abaya esontweni ngoba mina ngaya esontweni njengoba ngikushela izinto fanele ngiqinise inkosi yami. Fanele ngikhiphe iqiniso angikusuku. Umthetho omningi kakhulu lapha. Okay, yindaba isithunywa singathanda ukudla. One, mawubuyele eBhayibhelini umuntu wa-betraya uJesu wedlile Judas. Bahlala etafuleni omhleplela isinkwa wamnika isinkwa. The minute he ate, lithi iBhayibheli the devil wangena phakathi kuyena. Anytime you eat, two things happen. Ungathatha intombazane okade uyishela emgaqweni uyishela ithuli ithi yebo ibheke phansi. Once enika ukudla notshwala noma ukudla ne-cool drink. Hebebe. When you talk too much esithunyweni uyaconsa. That's why even after prayer mawuqeda ukuthandaza be silent. I-problem esibhekene nayo uyathandaza uthi uqeda ukuthandaza ukhuluma ngomuntu. Uyayikhenselisha leya prayer. Now isithunywa sikufuna ukudla ngoba one uJudas wadla wabetray uJesu. Isithunywa simthanda umuntu ozwana nabantu abadla too much. Ama-gluttony, they speak out of 10. Owabona babeshisa inyama ha notshwala stupefied. Mawukhumbula isithunywa
is ukudla ikona kwaba ngu-isu eBhayibhelini ukuthi aluze ifa lakhe. He sold his inheritance for food. Kodwa uJacob, he decided not to eat. Waba faint. Lithi iBhayibheli power is given to the faint and weary. Shuthi amandla uNkulunkulu namandla esithunywa akunikwa umuntu of-faint no-weary. Umuntu of-faint no-weary faka ngathi. Faka thandaza. Odd hours. 12 o'clock unethandaza. Bayahleka ngo-3 uyathandaza. Usentabeni, usemanzini, uyathandaza. Ngoba indaba iBhayibheli, seek the kingdom of God. Uma kuthiwa seek, it means before ufike uNkulunkulu, you have to try and find it first. Seeking means I do not know where it is. Yeah. But 1, 2, 3. Put God in trouble. Let God be scared. Say, what is this child doing? Seek his kingdom first. You must just seek first the kingdom of God. There are other kingdoms. Ubunyanga, usangoma, usanusi, medium, money, but seek first the kingdom of God. So now when you come to it's because ukudla makes you heavy. Uyasindela. Ngokomoya. Awukwazi ukudonsa kahle. Hayi wonke umuntu owazi ukuthandaza. Mose awukwazi ukuthandaza. Uyakwazi ukuzila. Ngibe nengane la efathi umkhulu yazi uthe umthandazo wami ujaye kakhulu angikhale emthandazweni. Ngamina yes awukhala othi angikwazi. Ngamina usathane phela ungakhali. Wenziwa yini ungakwazi ukukhala? Awuzili ukudla 7 days. Ngeke ungakhali, ngeke ungakhuleki. Uma ungakhuleki kuzila ukudla. You will remember to pray. Makhosi. Okay, omunye umbuzo, why do you say when you say God doesn't destroy experience? What do you mean when you say God doesn't destroy experience? What do I mean when I say God does not destroy experience? uNkulunkulu hayi destroy experience. You must remember, uNkulunkulu, for him to use somebody, udinga uNkulunkulu be extra mile. Akabathanda abantu abahamba the broad way, easy route. Ufuna uhambe narrow way. Uba ufika emhlabeni, uphuma emzimeni wababakho, narrow way. Ungena emzimeni wamama wakho, narrow way. Usuzala, narrow way. Uthanda indlela enzima. Even noma kuthiwa khona C-section ubese udlula la, bakusika, it's a narrow way. So now uNkulunkulu nje bethanda narrow way kanjeni. Such is the spirit of what? Of his throne. Uyangizwa? So ngoba narrow way uthanda everything anti-contrast to umzimba. Angifuni ukulahla umbuzo wakho. Awungibhele wona umbuzo wakho. Ngama sengihamba ngomoya manje masifika umoya. Ukuthi what does it mean? Ukuthi God does not destroy experience. Yeah. All right. Ngiyabonga lo ofundile lo message. Okay. uNkulunkulu ayibona experience ngoba uma ubheka kuqala bekhona insizwa la. Lensizwa le kwakuMoses. uMoses wabulala umuntu kuqala phambi kokuNkulunkulu amsebenzisa. Wabheka uNkulunkulu lensizwa le extra mile. Ikwazi ukuhamba narrow way. Lensizwa le nje ikwazi ukubulala umuntu for abantu bami ngamsebenzisa. Wani mbulala umuntu ebaleke wavela njengomlilo phambi kwakho uNkulunkulu. What Moses, I am the Lord your God. Wakhuluma naye. Not everybody obulala uNkulunkulu avela kuyena. Or not everybody obulala ufuna umsebenzisi. Wabulala uCain kodwa uNkulunkulu afuna umsebenzisi. Yini ehlule into about 2? Emotive. Unhlinhloso. Emotive yaMoses ayisele endaweni enhle. Uyangizwa? So uNkulunkulu yazi une-experience extra mile. Unamandla sanza phambisisho nesikhaya. Number 2, wa choose intombazane uMary Magdalene. Hayi uMary the mother of Jesus. uMary Magdalene umthakathi. Ekwazi ukuhamba ngo3 kungekho makhandlela. Wamthatha wamrecruit. Ukukhumbula uJesu ehlala nama-tax collectors, neboshwa, nabantu abantshontshayo, nabaqwayizi. Bambuze why uhleli neboshwa nabaqwayizi. Wathi ngoba umjova udinga abantu abaphilayo, udinga laba abagulayo. Engihleli nabo. Angidinga ama-Christians amanje. Mekhuluma ama-Christians amanje, there's no love, akhothana. Kwama ngifunda iBhayibheli, everything is Bible. Come as you are. Come just as I am, and I will accept you, says the Lord. Kodwa yonke into iqala ngothando. It's love, love, love. Kodwa these days, may preach ama-Christians are condemned. Izinto ebalahlile emhlabeni. uNkulunkulu, I'll use the useless things of this world. I'll use the weak things of this world. That's why the Bible name. Power, amandla ozonika umuntu obuthaka emthandazweni. The reason you don't get power yokuphumelela, you are too strong. You need to be weak to get from God, uNkulunkulu, the strong God, for him to come down. But if you are too strong for yourself, you will not get power. This is why abaningi bengahloli. Zila ukudla phela, awushawuleki days kuqala. 8 days udle ngo6 iparish kuphela.
then you know you'll be given power. Now, ukhumbulisa uNkulunkulu will not destroy experience because God is a wise God. Wasenzisa uSaul ubulala ama-Christians, wabulala ngempela. To such a point wajaha ama-prophets ongena nawo lapha ehlane. Kwadila uNkulunkulu uqobo lwakhe ngengilosi. Wathi neSaul, why do you pursue me so? Wamvala amehlo. He didn't kill him. I'll change your name to Paul. No more Saul. Ngoba uyazi lo muntu lo uyi-exterminer narrow way. Into ehlulayo thina lithi iBhayibheli noma yini oyithola ukusenza isandla sakho yenzisise. Whatsoever your hand finds to do, do it well. Into edina uNkulunkulu uyantshontsha eta untshontshe ngitshontsha kahle. He hates people who don't do things well. You understand? So God does not destroy experience because then Mary Magdalene oyomthakathi uyena wakwazi usavuke ngo-3 belele uPeter noJohn noSaul lapha noJames ama-brother Jesu. Wakwazi uhamba ehlathini ebusuku wambona evuka resurrectwa. Uyangizwa? So God will never destroy experience because God is a wise God. Le nto ngishoyo. So sometimes uNkulunkulu ngambuka umuntu eyisangoma eyinyanga. uNkulunkulu uzomnyeka ahambe lo hambo. There's an experience uNkulunkulu sampheka. Do you know if you get gold? Ngokugubha la emgodini amatshe angawaphezu kwakhe kulimaza. It's a risk, narrow way. Uthole lo golide futhi ufake emlilweni ulishise uliphande uphume wonke lo doti lo kuze phume leyo ringi ozoyifaka emunweni. Abanye bethu sadlule leyo transition. Hayi wonke umuntu ophethe ibhayi akamazi uNkulunkulu. The reason uthi zangoma azimazi uNkulunkulu nokuthi akuzona ingane zaNkulunkulu nokuthi fanele uhlulele is because of understanding the verses in there. Do not remove the ancient landmark which your forefathers have set. Ivesi musukususa ifoundation yabe okhokho bakho. Khuluma uJesu lapha. Uthi bami musukususa ifoundation yabe okhokho bakho. Agijima in the book of Deuteronomy. As I have made a covenant with your ancestors. Uyangizwa? Aphinde agijima ile phambili athi respect the mother and the father. Saqala phakathi ama-10 commandments esalapha kuGenesis. Respecting your mother and your father means if your mother is a witch, respect her. Angathi ufa isiphandle silahle. Because if you don't respect her, your days will be short. Look at the contract uNkulunkulu anayo nabazali bethu. And God is a spirit. He's not making a contract in the physical body with the spirit in your mother. So why must it from ephupheni ethi nganyami let's khandela simhlobo usuza idemon? How can a human oyiphila become a demon? The Christians namhlanje are going to church as church goers. Ama-church goers awahlulele nomuntu okhomba njenge-signboard egoli. The signboard will show you a way to Joburg, but it will never get to Joburg. So what do we have? We have signboard believers. Because ama-believer amaningi ngitshela mina ngiyinyanga. Nonke lapho nama-signboard believers engixaka iyinyanga engixaka nawo wonke omunye umuntu who does not look like you. That's not what Jesus did. To such a point, uJesu elapha abantu akabalapha ngabo with prayer. There was once a man, he was blind. What? Ehamba phakathi kwabantu noPeter. Jesu, one man. Memezobonisa kamuzi kuthiwa shut up. What son of David? Wambiza ngesibongo sawo khokho ngakomali bakhe komakhe kumele. This Bible uJesu wahamba is too still. Even the heavens and hellfire is too still. What ubani ungibiza uPeter? What you are joking? Everyone is calling you Jesus. No, somebody called me by the name of my forefathers. Umuntu ongabona son of David. Akazange mkhulekele wathatha amathe. Wazomhlabathi wamgcoba sewumnyanga. Sekuyini African healing. He didn't pray. He took spit. He knows there's life, power of life and death. What? He didn't even speak. What? Sin no more. So why am I saying that ngigeze emfuleni is a problem? Why am I saying that is a problem? That's the meaning of judging not. The Bible says you are uniquely and divinely made. We can never be the same. uJesu uNkulunkulu uJesu efika wafika njengani njengeve isikapa wafika njengani njengebhubesi lion. So mangiphuma ibhubesi mina utshela bathi demon. uNkulunkulu kuMoses wathi neMoses wafika njengomlilo number 1. That's why izango masithanda umlilo nenyanga. What my brother lahla phansi le nduku le yajeba inyoka. Le nyoka le uNkulunkulu ayiqalekisile eqaleni nje. Kodwa useyiveza amandla akhe njengenyoka. Why do we hate the things uNkulunkulu azakhile when he doesn't hate them? Mangiphuma inyoka mina endabuka idemon. Who told you le nyoka sifika kumina engithi mina edlozi ephuma uNkulunkulu? God will never show each and by. Stop judging people that you do not know. We are people of God. And some of us, abanye bethu in secret, we pray harder than them. Christians are the ones that kill God. Hey, Christians, believers are the ones that kill God.
The Philistines wabafundisi, high ranking priests. Hayi sangoma, hayi inyanga. Ayisho nomthakathi, abafundisi bamxhoma esihlahleni ombulala. So who are you to judge us because of this? You are speaking like someone chasing the wind. Because they are wasting time. This is African spirituality. Do you know Masgidi Zangoma, Zikida Zit? Zikid. Basuka lapha in the book of Berlin. Lord, we want to go to Jericho. Why don't pray? Why are you shouting? Stamp your feet around the walls of Jericho. So the walls will come down. It's not myself, Zikid. It's removing spiritual barriers. You are joking. And you say it's a curse. You're an idiot. Yes. Sorry. You said Jesus doesn't go to church. Then why do we go to church? We go to church because we are fools. We are going to church because we are stupid. How can I follow somebody who never went to church? Why is Esonde Shaban he went to punch people? If I'm going to church, go up our ass. Jesus ran up to the mountain and he fasted 40 days, was in 40 days. He looked kind of a Satan. What ain't gonna get that? Because God is a God of war. King. What told you John the Baptist lapha? What in his what I ngicela ukukhulele wena usho John the Baptist uNkulunkulu nami athe fanele uphelele prophecy ngicela ungikhulekele. Wamkhuleka waqhuma ingilosi sathi ileni indodana yami engiziqhenya ngayo, meaning before asiqhenye, before ngene emazini uNkulunkulu engaziqhenyi ngayo. You must remember there was 30 years of silence. uJesu sebenza akhukhuni. Wood of the why akhukhuni? Because phabilini before he was made manifest wavela njengokhuni kuNoah. Ozana emkhumbini kaNoah nzosini uJesu loyo uSkep. They didn't believe. He came again in River Jordan. Yafika the Damascus said, "Hey, why should I go here? Why not in Syria, where there are good rivers?" Ephethe leprosy ebona. Kwathi wangena la uJesu exeshe lapho. He was not made manifest. Khumbula ama-prophets akuqala ayengakwazi ukulapha. They heard from God direct, but they no healing. Christ came with healing. And then ngimakazayo, the first miracle ayenzile. Uqala yenza uJesu emhlabeni nje. Into uqale imiracle ayenza. Washintsha amanzi abutshwayo. Wathanda badala. Kodwa musuku okudala ukwenza uthoni. So why judge zangoma masifuza? Because vele umuntu ophuzayo uyena nice kakhulu. Mangifika phakathi kwedaba uthi hey, wosala uhlale nathi la sophuza. Wena uphuma esontweni, nami uyakhangeza ngicela isingo. Unyusa iwindi bile sase yakho. Idiot. Now let me go back. Why do we go to church? Impilo yomuntu injenge fridge. I-fridge mayikhipha la iplug noma thuku ukudla udla kuhlangana phakathi uzobona. So we go to church to recharge. Njengabantu abanjengathi. But we just did not need to go to church to recharge. Because church people killed him. They betrayed him. Even our disciples are Kabbalah. They killed the Son of the living God. So who are they to judge us? They believe in the man they killed. We are the people in the sense of Jesus that we know where he went. Some of these people have never gone even in simple lane. This is the wicked that men do. Anytime you meet a Christian, they'll judge. But uJesu bafika kuyena bathi how ingane yaNkulunkulu awusitsheleke sikhokhi tax sikhokhi tithe kwakusho abantu abaChristian izama ukumbopha kodwa ehlakaniphile ubengane imbethe ebethe babwa bathi hayi awunginiki imali lapho ubuso bababu la bathi uCaesar what oh give to Caesar what is Caesar and to God what is God, meaning nika idlozi okwedlozi kwaNkulunkulu ngobani. Do not remove i-foundation yokhokho bakho. Don't remove the ancient landmark which your forefathers, forefathers put. Don't remove it or it will not be well. That's why it doesn't have much esontweni. Kube wesima sebehlaba imbuzi esontweni akazi ngenaphi. Angifunda ukuthi engizama ukusho nesithunzi. Umoya omsizi omlekeleli okuthanda ukukhuleka, okuthanda ukufasta, okuthanda indlela enzima. Balela abangani bakho vuka uthandaze. Yanetha phuma uthandaze. Shaya umbani phuma uthandaze. Intaba enkulu nyuke kuyona uye emanzini mawufuna uzwana nesithunya zonke umzimba qala yonke esanomzimba izona makhosi amakhulu. Ngaphambi ngihambe sibonga kakhulu makhosi amakhulu. Uyafuna ukwazi ukuthi le umthandazo usebenza kanjani? Uyasenza le umthandazo imakhombisi. Alright, sondela kancane wena uyathandaza
uNkulunkulu nesithunywa senza kanje. Uma usondele kanje sisondele kanje sifike size. Uthatha one step, Yeah. athathe one step wakho usondela kanje. Hlehlela futhi. Uma uhlehlela umthandazo lesithunywa nasithi. Uyabona usuwedwa? Yeah. But it took one move. Ukuthi sonde size kuwena. That's why ithi iBhayibheli, draw nearer to me, my God. Makhosi amakhulu siyabonga.